Isihlabelelo imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihlabelelo 195 ngiyalithanda ngokulizwa lelo lizwe elizayo. Ekseni kulisabatha mlaleli wokhozi FM ngikubingelele usobela umkhathini okubingelelayo nansi inkonzo esinikezwa ibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu inkonzo esiphathelwe iloyo ongumelusi kuleli bandla umholi ubaba uMthembeni Mpanza ephila ngezwe mission eWaybank. uNkulunkulu akubusise usalalele lenkonzo. Isihloko sanamhla sithi Ubunazaretha Nemikhosi Engcwele. Incwadi yamaHubo 150 from verse 1 kuya ku6. Hallelujah, dumisani uNkulunkulu endlini yakhe engcwele. Nimdumise emkhathini wamandla. Nimdumise ngenxa yezenzo zakhe zamandla. Nimdumise ngenxa yobukhosi bakhe obukhulu. Mdumiseni ngezwi lecilongo. Nimdumise ngogubhu nehabhu. Mdumiseni ngesigubhu nokusina. Nimdumise ngezigubhu ezinezintambo eziyishumi nemitshingo. Mdumiseni ngamasimbali ancethezayo. Nimdumise ngezinsimbi ezikhencezayo. Konke okuphefumulayo makudumise uJehova. Hallelujah. Ngemikhosi engcwele sisho imicimbi, amadili noma imibuthano enesimo sokudumisa uJehova. Le mibuthano ithatha izimo eziningi. eBhayibhelini sifunda ngePhasika, ngemihlangano engcwele na ngemibuthano eba ngeSabatha ngenhloso yokuzodumisa uJehova kanye neminye imikhosi. Uma efika uShembe wayivuselela eminye yalemkhosi noma ngenxa yokwehlukana kwezizwe kanye nokushiyana kwezikhathi indlela egujwa ngayo ingefani neyakwaIsrael. Umprofeti wafika wavuselela imihlangano engcwele eyimibuthano yawonke amaNazaretha. Le mihlangano ithatha inyanga yonke okuba nguJanuwari, uJulayi noOkthoba. Ngenyanga yomhlangano amaNazaretha abasesimeni sokulinda. Akasidli isinkwa esinemvubelo. Akazihlanganisi nocansi. Kule mihlangano masonto onke kudunyiswa uJehova ngokusina, kushawa izigubhu namacilongo, nangakho konke okudumisayo. Nyanga zonke kuba nemhlangano eyisifungo samadoda, amakhosikazi namakhosazana. Owamadoda ungena ekushoneni kwelanga mhla ka-22 enyangeni, uphume ekuphumeni kwelanga mhla ka-24. Lo mhlangano ubizwa ngokuthi u-23. Owamakhosikazi ungena ekushoneni kwelanga mhla ka-13 enyangeni, uphume ekuphumeni kwelanga mhla ka-15. Lo mhlangano ubizwa ngokuthi u-14. Owamakhosazana okusho izintombi zamaNazaretha ezingakaze zihlangane nendoda ungena ekushoneni kwelanga mhla ka-24 enyangeni, uphume ekuphumeni kwelanga mhla ka-26.
wona ubizwa ngokuthi u25. Inqubo yalemhlangano yomthathu iyefana. Ngaphambi kokungena emhlanganweni umuntu kumele ageze, ahlambulukele umhlangano, futhi azehlukanise nocansi kuze kube sekupheleni komhlangano. Na kulomhlangano kuyasinwa, kusontwe, kubuye kukhulunywe izindaba zebandla ebezingekhulunywe esabathweni. Umkhosi obaluleke kunayo yonke kumaNazaretha yisabatha. Isabatha lingena ekushoneni kwelanga ngolwesihlanu, liphume ekushoneni kwelanga ngesabatha okulusuku lwesikhombisa. AmaNazaretha kumele avele phambi kaJehova kathathu ngesabatha ukuzomdumisa. Okokuqala kusekushoneni kwelanga ngolwesihlanu, nasekuseni ngo9 ngesabatha, bese kuba semini ngo1 ngalo isabatha. Kulezi sikhathi ezintathu amaNazaretha angenisa inkonzo ngokufunda umthandazo wesabatha. Ngaphambi kokungena kwesabatha kumele ugeze umzimba ukuze uhlambulukele isabatha. Abanye abantu bayaye bathi akugezwa ngesabatha, kodwa akunjalo. Akufanele ngesabatha ubhukude emfuleni noma kwi-swimming pool, kodwa thela amanzi endishini noma ebhavini ugeze umzimba uma kunesidingo. Uma kungenasidingo uthathe ithawulo usule umzimba, ngoba vele usuke kade uhlambulukele isabatha. Awukwazi ukuya esabathweni ungcolile. Isabatha linemikhosi emibili. Okokuqala ukusonta ngokushumayela nokufunda umthandazo wesabatha. Okwesibili ukusina emva kwenkonzo. Kwesinye isikhathi kuyathandazelwa abagulayo. Ngaso sonke isikhathi uma amaNazaretha esina engavunule, kumele afake umNazaretha, ngoba ukusina kungumkhosi kaJehova. Omunye wemikhosi ebalekile ebandleni lamaNazaretha umgidi ongcwele. Zimbili izizathu zokuthi lokhu kusina kubizwe ngokuthi umgidi ongcwele. Okokuqala umgidi unesici sokusina samaZulu, kodwa izinhlamvu zamagama ahlatshelelwayo zinomyalezo wokukholwa. Isibonelo, isihlabelelo 209 sithi, duma besaba basemhlabeni, abasezulwini balifezile idinga. We bantu bomhlaba nesaba ngani, lifezeni idinga. Kuba ukusina okunesici samaZulu, kodwa okunomyalezo wokukholwa. Okwesibili umgidi ushembe wawenzela ukudumisa uJehova. Isibukeli sawo nguJehova nabangcwele basezulwini. Kalokho emgidini asisinela abantu, ngaphandle uma sinenhloso yokushumayela. Ngokusina umNazaretha usuke ethandaza futhi edumisa. Imigidi umprofeti wayithungela imvunulo yayo owayehlukanisa izigaba ezimbili. Kukhona imvunulo yobunazaretha owayichaza umprofeti ngokuthi iyosetshenziswa abantu bezinhlanga zonke. Bese kuba imvunulo yesiZulu, umprofeti owayenza yaba ingxenye yemvunulo yebandla. Emadodeni imvunulo yobunazaretha isikoshi. Lena imvunulo efana nokwembatha kwesinye isizwe sabamhlophe okuthiwa zikoshi. Lamadoda embatha iziketi. Bese kuthi eyesiZulu kube ukubhinca, okubala ibheshu nokunye okuhloba kwamaZulu. Amakhosazana anemvunulo yobunazaretha cishe ehlukene izigaba ezine. Yona iukwembatha okuyisilungu. Wathi umprofeti esikhathini esizayo lemvunulo iyosetshenziswa abantu bezinhlanga ezahlukene. Kukhona nemvunulo eyisiZulu ebizwa ngokuthi isidwaba, kanye nenye esetshenziswa ngamakhosazana asahlosa ebizwa ngokuthi utubhane. Amakhosikazi umprofeti akawakhelanga enye imvunulo ngaphandle kwesiZulu okuyisidwaba. Ngesikhathi somprofeti onke amaNazaretha abantu besifazane ayembatha amalokwe noma esesabathweni, ngaphandle kwalawo makholwa avele ebhinca. Ukubhinca kwamakhosikazi amaNazaretha kwafika nobaba ilanga. Kwathi ukubhinca kwamadoda uma eya esontweni kanye nomqhele,
kwafika nobaba inyanga ezulu. Ngesikhathi sika baba ilanga amakhosikazi angabhinciyo ayengaphoqelekile ukubhinca uma eyayisabathweni. NgoMnazaretha sichaza ingubo yasezulwini emhlophe eqokwa nayizingilosi. Bheka uMathewu 28 verse 3 neSambulo 7 verse 13. Lo mbala omhlophe awushintshi futhi awuthungwa uhlanganiswe nomunye umbala. Umprofeti wathi wonke umuntu ongumNazaretha uma eze emkhosini kaNkulunkulu uyokwembatha lengubo. Ekufikeni kwengilosi okunye okwembatha nokuvunula kwamaNazaretha ekushintshile ngaphandle komNazaretha. Yachaza futhi ukuthi lokho ikwenzelani. Ithi ingilosi uJehova akashongo ukuthi abantu bembathe kanjani. Manje lokho kwembatha kwamukelekile emphakathini futhi kungaphambani nomthetho kaJehova. Ngakho noma imuphi umholi webandla ngayishintsha indlela okwembathwa noma ukuvunulwa ngayo kuye ngesimo saleso sikhathi. Yikho abaholi bamaNazaretha babeyaye bevele nokwembatha kanye nokuvunula okusha njengesikoshi esibomvu esafika nobaba ilanga. Ithi-ke ingilosi zimbili zizathu ezenza umprofeti agcizelele ukwembatha ngokwamasiko amaZulu. Okokuqala, njengoba uShembe wayethunyelwe kulesizwe, iningi lamaNazaretha kwakungabantu abasemakhaya. Ngakho-ke lokhu kwembatha okwagcizelelwa nguShembe kwakuvele kuvuna indlela yokwembatha ababeyiphila. Okwesibili, uShembe wafika ngesikhathi sezimishini lapho onke amasiko abantu abamnyama kuhlanganisa nokubhinca ayibizwa ngokuthi ubuqaba. Umprofeti wayiphikisana nalemfundiso. Wathi ukukholwa komuntu akukho engutsheni ayigqokayo kepha kusenhlizweni. Le mfundiso yakhe wayibonakalisa ngokuvumela ukubhinca kwabantu ngisho besesontweni. Uthi-ke lo muntu wasezulwini, kodwa leso sikhathi sesadlula. Bonke abantu abasaphila impilo yasemakhaya kepha sebephila impilo yasedolobheni. Ngisho abantu basemakhaya abasahlali ngamabheshu nesidwaba, kodwa bembatha amalokwe, abesilisa abafaka amabhulukwe. Ayikwazi-ke inkolo ukuphoqa impilo engasaphilwa ngabantu ngaphandle uma leyo mpilo ingumthetho obekwe nguJehova. Ithi-ke inkosazana, kodwa kukhona isizathu esikhulu esiphoqa ukuba ubuNazaretha bushintshe ukwenza izinto ngendlela ezazenziwa ngayo kudala. Leso sizathu ukuthi ubuNazaretha sekufike esigabeni sokuba kungaba yiyo inkolo yesizwe samaZulu kuphela, kodwa kube ngeyabantu bonke njengoba uJehova wayehlose kuba kube njalo. Ngalokho-ke ayikwazi inkolo ukuphoqa usiko lokwembatha olungemukelekile kubantu bonke ngaphandle uma lokho kungumthetho kaJehova. Ingilosi yabe isiyethula imvunulo entsha esikhundleni sesidwaba emakhosikazini, yenza isiketi ezimnyama ezinde ezinamaplinti. Yathi le imvunulo engembathwa yibo bonke abantu besifazane ngisho abezinye izizwe. Ngesikhathi somprofeti intombazana ezalele ekhaya yayingayi esontweni, ihlala ekhaya ize ithole umkhwenyana. Lokhu kwakwenzelwa ukufihla ihlazo. Ngokuhamba kwesikhathi anda lamantombazana amanye akholwa esuka kwamanye amabandla. Abe siyathethelelwa angena ethempelini asonta, anikela aya naku-14 njengamakhosikazi. Kodwa ebandleni ahlangana nolukhulu ubandlululo. Aqanjwa amagama ayizici kwathiwa amakhosazana entethelelo. Akavunyelwa ukugida, kwashunyelwa ivangeli lithi ngeke alibone izulu uma ngabe ngazange ithola indoda shada. Ngelinye ilanga umkhokheli uManxumalo wabuza kuhlaleleni ukuthi njengoba lamantombazana esonta enikela naku-14, lo mnikelo wabo ubasiza kuphi? Ngoba kuthiwa ngeke bangene ezulwini ngaphandle kokuthi bethole indoda bashade.
Ingilosi yaphendula ngokuthi isazwe yakubaba ilanga ukuze ithole impendulo eqondile yalombuzo. Isibuya yabe sichaza kabanzi ngalamantombazana. Ithi-ke ingilosi ngomthetho kaMose uma umuntu onile akangene ethempelini futhi awamukelwa umnikelo wakhe. Uma umuntu ethethelele wangeniswa ethempelini usuke esethethelelwe ngokuphelele. Ngakho-ke indaba yamantombazana atholela abantwana ekhaya ikabili. Uma bathethelelwa bayingxenye yebandla ngokugcwele. Kodwa uma bengathethelelwanga abakwazi kuba sebethempelini. Futhi iminikelo yabo ayikwazi ukwamukelwa yibandla. Lokho kusho ukuthi abakwazi ukunikela futhi abakwazi ukuhlanganyela ezintweni zebandla. Ukungena ethempelini basonte nokuya ku14 nokunikela kusho ukuthi isono sabo sokuba nomntwana bengashadile sesathethelelwa. Okusho ukuvunyelwa ukuthi nabo bahlanganyele kuyo yonke imikhosi kaJehova. Okusele ukuhlaliswa ezindaweni ezifanele. Ithi-ke ingilosi umuntu wesifazana othole umntwana engashadile nomshadikazi onomntwana. Isimo sabo sobufazi siyefana. Abaseyiwo amakhosazana kodwa sebengomama. Ngakho-ke abahlaliswe ndawonye behlukaniswe ngokugqoka. Amantombazana ahlale ngemuva kwamakhosikazi. Ingilosi yaqhubeka yathi amantombazana alahlekelwe ubuntombi akaphume emakhosazaneni ethule inansuka. Kodwa engahlaliswa namakhosikazi futhi bangashuquli enkonzweni ngoba isimo sabo asifani namantombazana asenabantwana abasibo omama. Yabe isithi lenkosazana ngithunywa ubaba ilanga kuba ngilungise lesimo samantombazana ngoba kwenzeka iphutha ukuthi uma ethethelelwa bese kushiwa kanjalo nalowo muntu azishayele owakhe umthetho. Ingilosi yabe isilwa kakhulu nalomkhuba wokubiza amantombazana ngezici njengokuthi amakhosazana entethelelo. Yabuza ukuthi ziphi izinsizwa namakhosikazi entethelelo. Kwakuqalisa ngalamantombazana yini ukona bese umuntu uyathethelelwa. Uthi-ke lo muntu wasezulwini ukubiza lamantombazana ngokuthi ngamakhosazana entethelelo kungubahlambalaza okuphambene kakhulu nokukholwa. Yayisithi lenkosazana izigaba zabesifazane ezisemthethweni zintathu. Amakhosazana okusho amantombazana angakazi ahlangane nendoda. Amantombazana okusho amantombazana angasaphelele kanye nanabantwana. Bese kuba amakhosikazi okusho abantu besifazana abashadile. Ingilosi yabe isisungula imvunulo yomgidi eqondene nalamantombazana anabantwana nenye yamantombazana angasaphelele. Ingilosi yachaza ukuthi awukho umthetho uJehova owake wawushayela intombazana ezalele ekhaya ngaphandle kokubeka isono kumuntu wesifazane nowesilisa abaphingile noma abahlobongile. Lo muntu wasezulwini wabesethi imfundiso ukuthi uma umuntu wesifazane engashadile akangeni ezulwini imfundisoze. Umuntu ezulwini akangeniswa ukugana ngoba vele akukho ukuganana ezulwini. Kepha umuntu ungeniswa imisebenzi yakhe emihle phambi kukaNkulunkulu. Waqhubeka uhlaleleni wathi kuyamangalisa ukuthi amakhosana akwazi ukubona izono zamantombazana azalele ekhaya. Kodwa bengaziboni ezamakhosana akhulelisela amantombazana. Uma intombazana inecala lokukhulela ingashadile, nenkosana inecala lokukhulelisa leyo nkosazana. Ukunqabela lamantombazana ukugida, kodwa amakhosana wona ebe egida. Kulubandlululo oluphambene nokukholwa. Uthi-ke lo muntu wasezulwini kukhona into engixakayo. Lapha emgidini kunabantu ababengababulali kepha abathethelelwa lezo zono.
njengamanje basemgidini bayasina. Abanye bayakhulelisa wona lamantombazana angagidi, kodwa bona bayagida. Abanye bangena emgidini bephuze utshwala, bedle nesidakamizwa, kodwa laba bantu babona amantombazana asathethelelwa engcolile kunabo, aseqanjwa amagama ngayo lentethelelo. Yini eyenza bonke laba bantu bazibone bengcono kulamantombazana? Emva kwalokho ingilosi yabe isichaza kabanzi ngebhande lika 14. Ngokuyalwa nguJehova umprofeti wakha ibhande lesifungo sokukholwa phakathi kwensizwa yomNazaretha noJehova. Leli bhande limnyama elalifakwa phezulu komNazaretha libizwa ngokuthi u14. Kodwa amadoda ehluleka ukusigcina lesi sifungo. Umprofeti leli bhande wabe eselidlulisela kumakhosikazi, seliba isifungo sawo noJehova. Kodwa emva kwesikhathi namakhosikazi alishintsha leli bhande lesifungo, alenza laba isifungo senkosikazi elihlangene nokuxhoyisa. Leli bhande inkosikazi silifaka ngembuzi noma ngenkomo yokuxhoyisa. Liqale lembathiswe imbuzi bese kubikelwa abomndeni abangasekho ukuthi ngaleli bhande umakoti ungeniswa ogqokweni, nezalukazi zalomndeni ezingasekho zicelwe ukuba zimbheke lo makoti. Ithi-ke ingilosi ngenkathi lo makoti efakwa u14 ngalendlela, ngaso leso sikhathi izingilosi zasekuphameni ziyasuka kuye, bese nganyelwa ilemimoya yalomndeni osefakwe kuwo ngenyongo. Zixoshwa ukuthi lo 14 usuke ungaseyiso isifungo senkosikazi noJehova. Uthi-ke uhlaleleni ngisho umNazaretha onokukholwa okuqondile, ekufeni kwakhe usithola eseholwa yilezi zalukazi owathulwa kuzo ngebhande lika 14, zimuswe kulamazulu engabe esaya emzini Engcwele. Okuhlanganisa ubunazaretha nezinye izinkolelo kuyamsusa uJehova eduze komuntu, ngoba lo muntu ubuye abe nabanye uNkulunkulu othembele kubo abayomshiya ebumnyameni onganamkhawulo. Yabe isithi ingilosi njengoba ibhande lika 14 laqala lafakwa amadoda, alihlanganise lutho nokuganana. Umuntu wesifazana ongaseyiyo inkosazana nongaseyizimisele ukubuya agane angalifaka libe isifungo sokukholwa phakathi kwakhe noNkulunkulu. Ngakho-ke onke amakhosikazi alahle isifungo sikaJehova asinika umndeni, komele acacise noma asekhethe kuya kulamazulu obumnyama noma emzini wamaNazaretha othi ushembe ukhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Wonke umuntu owenze lento uma esafuna ukuya emzini wamaNazaretha akacele intethelelo esekhona lapha emhlabeni ukuze abuyele kuJehova. Inkosi buselokhene uzwile. Sibambeke mlaleli Ukhozi FM namuhla ekseni inkonzo besiphiwa ibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu ephila ngezwe imishini eWhitebank ePinetown. Inkonzo ke ebesiphathelwe ongumholi kuleli bandla ubaba uMthembeni Mpanza. uNkulunkulu akubusise kade ulalele lo mkhuleko ube nesabatha elihle. Phela ngesabatha ngomhla ka 29 kuzobe ke kuyisonto.